iBhayibheli bafana akusiyincwadi okufuneka uyifunde ngokwenyama ayifani nezinye izincwadi. Webafo. Ukuthi phela mangabe amavidiyo lawa a-challenging njengalawa. Ebese uqala uyi-introduce nje ngegama lakho ngoba dala sakwazi la social media kodwa igama lakho asilazi. Uyabona asilazi nje ngoba i-account i-account yakho ibhalwe ngenye into nje. I think uya-advertiser ke. Akunankinga ke lokho kodwa phela ke si-introduce phela uma wenza ividiyo ukuthi usibani bani wakasibani bani finish ngeke uzufe. Okay, uyayibona lento le amaBhayibheli lawa engagcina ngisele nawo after inqwaba yamaBhayibheli ngangine-library yonke yamaBhayibheli mina. Ngikholwa ke futhi ngikholwa ngisindisiwe ngineminyaka futhi ngisindisiwe uyabona. Ngiwahambe wonke ama-levels ensindiso ngishumayela ivangeli. Nginabantu mina ababefundisi namhlanje abamkantshubovu abefundisi abashunyayezwa yimina ukuthi ke umuntu uyayithathela isinqumo. Angeke ngithi ngoba mina sengayishiya leyo ndlela bese ngithi ngizozithwesa ijoka lokuthi ngiyobathathela izinqumo nabo ngithi abayishiye leyo ndlela. Cha, ngoba nangesikhathi bengena kuleyo ndlela leyo angizange ngibathathele isinqumo, bayithathela bona izinqumo. Mina okwami ngashumayela nje phela. And namanje lento engiyenzayo iyafana nokushumayela. Lento engiyenzayo ukuthi ngiziveze ukuthi mina angisakholwa futhi ngimi la uyabona. So ongibukayo nongizwayo uyena okumele ayithathele isinqumo uyabona. Lento mfowethu njengoba usho nje nawe uthi is the most selling books in the market. Lonto fanele ikutshele mengabe usober minded nje fanele ikutshele nje kukodwa lokho okwenzayo ukuthi ucomparisha iBhayibheli nezincwadi. Funeke lonto ikutshele ukuthi iBhayibheli liyincwadi njengezincwadi zonke. Uyabona? Lento nje ukuthi unomlando wokuthi iBhayibheli is the most selling books, is the most copied books. Funeke lonto ikutshele ukuthi vele liyincwadi efana nezincwadi zonke. Ingakho uma ngabe ulimejarisha ulucomparisha nezincwadi ngoba liyincwadi. Number 2. Uyabona lento mfowethu, you will never find it for free. Lento lemfowethu iyadayisa isemakethe. Uyabona? Njoba idayisa nje isemakethe ine-owner, ine-author. Njengoba injalo nje mfowethu, funeka ikutshele lonto ukuthi lento iyafana nezinye izincwadi nazo ezidayisayo ezisemakethe. Ama-authors alezo ncwadi adla ama-profits ngokudayiswa kwalezo ncwadi. Lento le abadayisi bayo badla iprofit ngayo njengoba wena uthi lento uNkulunkulu. Lo uNkulunkulu wakho lo ngoba phela yonke lento okholelwa kuyo wena wayithatha la awuyithathanga kwenye indawo. uNkulunkulu wakho nangu iBhayibheli. Lo uNkulunkulu wakho lo uyiprofit kwabanye abantu. Unabanikazi. Yabo nje lo NLT New Translation NLT ne New Translation NLT. Hayi King James le yeah King James now King James yabo. So kune profit la wena uthi uNkulunkulu lento ibusiness lento mfowethu business lento ibusiness. Njengoba wena ibusiness lomunye umuntu ulubiza ngoNkulunkulu wakho ulubiza ngezwi likaNkulunkulu. Ibusiness lenye indoda wena ulubiza ngezwi likaNkulunkulu. Awungitshele mfowethu la khona litholakala khona for free nje kuthiwa lana ke kuthiwa nje lana hayi ke iBhayibheli litholakala mahala mfowethu. Awungitshele mina ngiphika ukuthi
ungaba umSamaria olungileyo uyabo uwathenga bemaningi bese uphisana ngawo but wena usuke uspendile and la uspende khona kudliwa iprofit kudliwa imali yakho uyabo so wena ngesikhathi sewulithengile seliku sulibiza ngezwi likaNkuluNkulu ngesikhathi usalithenga bekuyibhizinisi lenye indoda ukhiphe imali wena ukuze uthenge leli Bible uyabona so ibhizinisi lomunye umuntu lento le inki lento inamaphepha lento inama typing machine ayithayipile lento inezinto eziningi ama processes edlule kuwo ukuze izongena emakethe wena mawukhokha ufika ukhokhele wonke lawo ma processes ebese ukhokha extra money yokuthi umnikazi wayo adle naye manje lihluke ngani ke nezinye incwadi mawusungena phakathi mfowethu nina nalento ekuthiwa umoya engcwele niyazi uyabona mfethu wonke umuntu unento ekhuluma naye ngaphakathi wonke umuntu ngisho ingane encane kunento ekhuluma nayo ngaphakathi uyabo kunento nje econtrol umuntu within umuntu ngaphakathi uyabo kune-voice silent engezwakala ezwiwa umnikazi womzimba ezwiwa uwe wedwa ekhuluma nje kuwe ekhuluma nje nawe njoba ngikhuluma nje leyo voice iyona iphinda lento engiyishoyo njoba ngikhuluma nje uyabo nina ke makholwa lonto nibiza ngomoya engcwele futhi leyo nto nina niyayilimita niyayehlisa ngokwezinga lento ekhuluma kumuntu nithi nina khona abanye abantu abangenayo niphinde nithi khona isikhathi la yayingekho khona yafika kusho lencwadi leli Bible lithi umoya engcwele wafika ngesikhathi sePentecost izenzo chapter 2 mawuqala ukufunda kuverse 1 kakhulukazi ke kuverse 2 umoya engcwele wafika naye uJesu uyezwakala lapha eyalezisa ethi uzomthuma umoya engcwele uyathunywa into wazalwa nayo iyathunywa naze na claim abo wazi waclaim abo lo Jesu wenu ukwazi ukuthuma into wazalwa nayo ngoba phela lento ekhuluma ngaphakathi kumuntu umuntu uzalwa nayo leyo nto leyo awuyitholi ngoba naku sekuthiwa ungena isonto sekuthiwa wamukela uJesu ukwamukela uJesu futhi kwayekona kukho usuke nje wenza isivumelwano sokuthi wena usuyasonta usuzosonta kuphela nje ayikho into ekuthiwa ukwamukela uJesu ayikho nje ukwamukela uJesu ukuvuma wena ukuthi sewuzoba isithuphethu izinto ungasayibheki ngendlela eziyiyo uziqambela amanga ufika ubuka into bese uqamba amanga bese uclaim umoya oyingcwele ufunda iBhayibheli lisho enye into wena uqhamuka usho enye into bese uclaim ukuthi unomoya oyingcwele awubuke nje le incwadi oyikhothayo le incwadi oyikhothayo zinjalo impela eBhayibhelini manje yini wena kwenza uqhubeke ulandele into oyibonayo ukuthi umsangano angithi ke ilento oyiclaimayo yokuthi unomoya oyingcwele ozama ukuzenza ngcono ngayo awuboni ukuthi kwenza isithuphethu lento nje oyiclaimayo ozama ukuzenza ngcono ngayo ikuveza uyisithuphethu ngoba lento oyishoyo othi ibhalwe eBhayibhelini ufika kanjani la uyiguqula khona wena uyiguqula kanjani ngoba injoba injalo impela njengoba usho uJesu bamshaya ngempama akazange alethe esinye isihlathi kodwa yena utshela abantu ukuthi mabemshaya ngapha aphinda ulethe lesesinye zonke lezi zinto oyishoyo zinjalo impela kodwa ubuthuphethu bukwenza ukuthi uyiguqule lezi zinto lezi bese uclaima into wonke umuntu onayo ngoba ufuna ukuzenza ngcono uclaim ukuthi kuwe wedwa uqamba amanga uguqulo okubhalwe phansi bese uclaim ukuthi ingenxa kamoya oyingcwele uyabona ukuthi kwayena umoya oyingcwele uyisithuphethu uyambona nje ukuthi kwayena uyisithuphethu ngoba uvumela nina amakholwa ukuthi niqamba amanga ngaye
akekho umuntu ozalwe ngenayo into ekhuluma kuye ngaphakathi engamlahlekela